Ngiphinde ngikubingelele mbukeli, igama le-channel uKamavi with Prince Umndeni kaZulu. Ungakhohlwa uku-like, ushare, ucomment, usubscribe. Lokho kuzokwenza ube ingxenye efemini, nanokuthi amavidiyo esiwavezayo kube lula ukuthi uwathole ngokukhulu ukushesha amasisanda kwakhile. Namuhla ngikuchaza nje into abaningi abangeze bengayinaka, kodwa ngisho ngokwe-knowledge enginayo. Imdliwa into esiyandile nje, nalento yokuthi uthole ukuthi kwenzelwa ingane yaphuphuma imicimbi, kodwa mawuthi uyathatha ukunaka, kade inganakiwe kakhulu lento yemdliwa, nalento yokuthi kwenzelwe iy'ngane ezaphuphuma, noma ingane eyashona isesesiswini. Ukuphuphuma ngicathi abantu baya-understand lezo zinto ey'njengalezo. Yini ebiyenza lezi zinto ingenziwe ekuqaleni? Indaba-ke iyonakale lapho. Into eza ngobubi ekhaya, ngoba kunabantu ekuthiwa ekhaya abantu abangangeni ngaphakathi, abasala ngaphandle, abaya nezinto ey'thize. Ibona-ke abebelwa nemdliwa nayo le mimoya yey'ngane emibi. Kanjani-ke? Ngoba nabo phela bayadinga ukuthi bedle. Manje akusayiwa, khona lento ebiyenziwa uma ngabe kuhlatshiwe, ukuthi kuphuma abafana beyodlela iphaphu laphana esigangeni. Iy'ngane ey'ngabafana ey'sencanyana kuthiwa ziyodlela iphaphu lapha esigangeni. Leyo ndlela-ke bekuyindlela yokupha labantu laba abangangenisekile ekhaya, noma abangangeni ngey'zathu ey'thize. Bekuyibona-ke abantu abakwazi ukubhekana nale mimoya emibi ehambisana nemdliwa ngaleso sikhathi, ngoba bona basuke behleli ngaphandle. Hhayi ukuthi ngoba behleli ngaphandle bay'hlalele, kodwa bakhade umuzi. Bekuba yibo-ke abakwazi ukulwa naleyo yomoya emibi. Yize-ke kukhona-ke imidliwa ekhandwa abantu ukuthi belethise iminwe ney'bhungu, kodwa laba abantu bebekwazi ukulwa nayo leyo mdliwa. Manje-ke xole kancane, manje ayisenziwa leyo nto, sekuvele kudliwe nje iphaphu isinoma isikanjani. So the timing labantu ekuthiwa bame ngaphandle noma abama ngaphandle bengangeni mangena abantu, nabo sebevele bey'ngenele ngoba bayabona abaniwe, sebevele bey'ngenele. The time bengena-ke mase bengena nemimoya emibi-ke, mase kuthiwa kuney'nkinga-ke ekhaya, imali ayihlali, akwenzeki lutho, iy'ngane ay'phumeleli. Yingoba le mimoya ayisayitholi isikhathi sokuthi inikwe okwayo ezokudla, ukuthi kukhishwe abafana beyodla iphaphu laphana. Ngenkathi-ke bengena-ke bezoy'dlela bona, lapho-ke bengasavikeli, bengasawenzi umsebenzi wokuvikela ikhaya. Sebengena behambisana nayo-ke le mikhutshana le yemdliwa le, ney'ngane zaphuphuma. Sebeza-ke abezi-ke kahle ekhaya, ngoba nabakadlayo, abanenza into ethile, kulula ukuthi beyenze uma ngabe ningavikelekile. Bengifuna ukuchaza leyo ngxenyana nje. Siyabonga, ungakhohlwa mbukeli, subscribe, ushare, ulike, ucomment. Igama le-channel uKamavi with Prince Umndeni kaZulu. Siyabonga.